uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ekhaya lezi, ngibingelela umama nobaba, abazalwane bonke entabeni yeni kaJehova. Kuyabonelela, ngicela ukudlulisa ubufakazi ngamandla kaNkulunkulu awenzile engenelela kumntakasisi wami obese ICU. Uzoyichazela yena, siphakamise ukubonga ngaye uJesu Kristu inkosi. Bafundisi, ngihlale ngizolisa ukubonga. Bekukhoma for 3 months ngisesibhedlela, ngashaya i-stroke. Bengisebenza ngomseshi esiteshini saseNquthu. Umamncane wazongibona wanikeza umkhuleko waseRoma 10:9. Wathi angisho emva kwakhe alisho lethulela wayengeza ukuthi ngiyamuzwa. Aqhubeka ngawusho lo mkhuleko lo. Ngicela uphinde ungikhulekele. Uhlangothi lami laka-left alisebenzi ukuze ngikwazi ukuvuka, ngikwazi nami ukuya e-toilet. Manje angikhoni nje ukuhamba. Ngicela nje umkhuleko, ungikhulekele. uJesu Kristu inkosi baba, siyambonga kakhulu uNkulunkulu nabo ubufakazi bamntana kasisi wami obekuyikhoma for 3 months. Uphakamisa amandla okubonga kakhulu, siyabonga baba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Mama uNonhlanhla Joyce Vilakazi, siyambonga kakhulu uNkulunkulu, mkhulu umsebenzi owenzile. Izulu liyajabula ukuphakamisile amandla kaNkulunkulu, nokuthi umuntu obekuyikhoma azikhulumele yena ukuthi wakuzwa, wawusho lo mkhuleko owawuthi wena makawukhuleke. Siyambonga ngendlela emangalisayo uNkulunkulu, kwangathi uNkulunkulu angakusiza. Ngiyacela ukuthi umkhulekise, umphindise njalo abaseRoma 10:9 mayelala, usebenzise nomkhuleko kaMeyi 18. Ngizoyithumela kodwa futhi ngizokhuleka-ke njengoba ecela umkhuleko nje, ngizomkhulekela. Ngitshene-ke asebenzise uRoma 10:9 njalo mayelala shemva kwami, nomkhuleko kaMeyi 18 alokhu ewulalela nje phakathi nensuku. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu, udumo lonke luya kuyena. Uyena ophilisayo, uyena owenzile, enzela udumo luze kuyena. Niphile nonke ekhaya, uJesu Kristu inkosi.